Sanibonani, igama lami nguThabiso Ngwakacele. Abantu abaningi bangazi ngoQumbu Amaqumbana, laQumbisa le ndaba. Ngiyipresenter-ke ye-show ekuthiwa Ihwayi Mina laphaya ku-YouTube. Ngiyacela uma nithola ithuba nivakashe lapha ku-YouTube niyo-check-a Uhlanga Media. Uhlanga Media, that's my channel, ibizwa ngokuthi Uhlanga Media. Uhlanga Media, yabona, uhlanga, hayi umhlanga, Uhlanga Media. Check lapho bese uyapressa laphana ku-subscribe, bese-ke wenza isiqiniseko sokuthi mawubukela ividiyo uya-like, mawubukela ividiyo uyakhomenta, ukuze i-channel yethu izokhula usuku nosuku. Ngilana-ke namhlanje ngoba ngifuna ukunithembisa ukuthi kunamashow amabili azayo ahlukile, ngoba ubona ngathi sihlalela isikhathi eside singavezi lutho. Mhlambe enye show abantu bekhombisa ukuthi balambile, Ihwayi Mina ifika kanye ngesonto. So bengisahleli ngidla amathambo engqondo. Ngumuntu ongathanda ukuthi uma ngabe enza izinto ezifana nezabanye abantu. Ngizame ngako konke okusemandleni ukuthi noma ngiqhamuka na something kodwa ingafani neyomunye umuntu. So ngicabangile manje, ngicabanga ukuthi amashow esiza nawo nizowajabulela futhi nizowathokozela. Enye yawo lama shows izobe yenziwa omunye umuntu, hayi uQumbu Amaqumbana. Ngiyazi ukuthi into enilethe lapha kuleya channel mhlambe indlela uQumbu Amaqumbana asebenza ngayo, okuThabiso Ngwakacele mina lo. Nangendlela abantu abathi ngibuza ngayo imibuzo bayakuthakasela futhi bayakujabulela kakhulu. So-ke ngithe ake nginivezele ubuso bomunye umuntu, ake ngishintshe indlela engisebenza ngayo, ke nginikeze nabanye abantu amathuba ngoba umsebenzi lo esiwenzayo uyasiholela. So asingabogimbela kwesabo, kodwa nabanye abantu asibanikeze ithuba beyiveze, beyibonakalise, bekhule nabo ngelinye ilanga bevula ama-channel abo nabo beyimele. Ukhona umfowethu esizosebenza naye, nizombona futhi uma bese iqala leyo show. Kodwa engiqinisekisa kakhulu ukuthi kulama shows lawa azayo amabili, abantu abazosizakala inina. Into engiyicabangile, ngicabange nina, ngacabanga usizi lenu, ngacabanga okuhle esenikwenzile, ngacabanga izinto eziningi ezibuhlungu endlule kuzona. Ngase ngithi no, ake nginikeze ithuba nani ake nginikeze ithuba ke nizoyikhulumela. So-ke kuningi engicabanga ukuthi nizosizakala kukona. Ngicabanga ukuthi kuningi futhi enizokufunda kulama shows amabili ezayo. Kuningi kuhle futhi kakhulu okuzayo, iloko enginithembisa kona. Niyazi-ke sizamile kwi-Pride Side, ngabona ukuthi ayingeke ngathi sisebenzisa kambi. Kodwa-ke manje ngithe mangibuka ngoba kahle kahle i-channel le Uhlanga Media iluyi-channel. So ka-SABC mhlambe nje for an example, SABC 1 kudlala iy'nhlelo ey'ningi ngoba i-channel. Nami i-channel le kuzofanele idlale iy'nhlelo ey'ningi, abantu bayilandele ngey'ndlela ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu, siyanithanda ngendlela eyisimangaliso siwuHlanga Media. Ngiyajabula, ngiyathobeka kakhulu kunina ngokuthi ningenze umuntu, ningithathe somewhere, ningithathe from nowhere and now somewhere. Ngiyajabula kakhulu, ngiyathobeka kakhulu kunina. Ngiyabonga.